Toad, yini resolution yakho kulo nyaka 2022? My new year resolution for 2022. Okokuqala nje, ngifuna ukuyisondeza kakhulu uNkulunkulu. Okwesibili, ngihloniphe abazali bami nasemphakathini imbala. Okwesithathu, ngifuna ukufocusa kakhulu ey'ncwadini zami. Lapho-ke ibusiso izobe seziyangilandela. Perfect one. Just like me. Wena na yini new year resolution yakho? My new year resolution. Mana na, nangu Magic eqhamuka, asibuzeni yena kuqala. Ngiqhamuka nani mina? Yini le nifuna ukuyibuza kahle kahle? Magic, yini new year resolution yakho? My new year resolution. Ah phela new year 2022. Magic, uyayazi i-new year resolution? Resolution? Kek, aniboni ukuthi ngidlala isikhathi senu la. Magic, a new year's resolution is a promise to yourself that will change something and do it differently next year. Oh, usho into okumele engiyithembisa yona ukuthi ngizoyenza kahle next year. Into yokuqala nje engifuna ukuyenza ukuthi ngiye ekhishini lakhona ngifike ngithi findo likhona. Ekhishini lakhona. Findo likhona. Ufuna ukuthi chicken licking, finger licking. Uyabo uma ngisuka lapho ngiye ngqo kaNdosi ngifike ngicele idula dirango. UNdosi noDirango bahlanganaphi? Kek, ufuna ukuthi double deck. Magic, i-double deck ayikho eNandosi. Isedebonet. Lalelani phela ngiwine 10,000. Ngempela. Eh, Hawu, uphi pho? eish, ngivele ngaphaphama. Eh, Sakude phambili la. Akwenishoni. Wena senamile nje kuwena. Ungakhethani u-100,000 nengqondo. Ngingakhetha 100,000. We mina ngingakhetha ingqondo. Obvious, bengizokhetha into ongenayo. Abanye abantu banama-plans a-right for 2022. Bengicabanga ukudla inyama nje kuphela ko-chicken licking. Magic, awukhule. Uhluza ingqondo. Thola umsebenzi. Lelo wayengibonela wena usaphila. If wake waphila. Khona uzohleka ahlangane nempama ihambela.